Lapha idlamlenze ingesikhathi ile eMelika lapho ekade yoba ingxenye yama-Grammy Awards. Ngokwemibiko ekhishweyo idlamlenze uthole invitation wavela naye waba-attenda lawo ma-awards. Sibonga kakhulu ukuthi-ke Khuzani ukwazile ukuthi athole i-chance ukuthi aye khona ayovela. Okuningi-ke sikukhulume singakusho nje ukuthi into ey'njengalezi ziyimvela kancane, ay'qhubeke zenzeke siy'bona zanda. Nangokuzayo futhi kuyohamba omunye. Izinto ey'njengalezi ziyahlelwa-ke amakhampani, ama-department. Uhlelo ayalwenza nje uhlelo oluthize ukuthi kube nomuntu mhlawumbe naye ongahambela into enjengale, okungaba yinto enhle, good advertisement kulowo mculo loyo, ukuthi ayoba ingxenye yaleyo nto leyo esuke yenzeka nakwamanye amazwe, ukuthi ayoba isihambeli isimenywa mhlawumbe kulesi sikhathi abesicukuthwane esithize. Akukho-ke deep ngaleyo ndlela leyo. Ayikho into edinga uze uyo-research-a ukuthi uhambe kanjani. Ama-proof aniwafuni lapho enilandela khona amaqhaweni. Ahlale ezenza izinto ehaba amaqhaweni. Nithatha igama eshiwo yiwo amaqhawe enu. Makunihlula ukuncoma nina abanye akulona icala leli. Akekho ukuthi ncomani futhi. Akekho ukuthi vumani. So into mayengenziwanga lo mculo enimthandayo is fine, it's okay. Akuselwanga vele lapho ukuthi umuntu oculayo athande wona wonke umlandeli amaskandi. Akunjalo. Umuntu ucula ngoba enethalente kunabantu abathanda umusic wakhe, njengoKhuzani kanjalo abathanda umusic wakhe. So mina ngizibuza ukuthi anikhathali na? Akunidini ukuthi kube na something enihlale nikhuluma ngoKhuzani. Anikhathazeki ukuthi kuhlale kunento kumele nisho njalo negative. Mina bese ngikhathele kube kunabanye abantu like serious ngabe sengikhathele. Kunini bayakhuluma from Khuzani efika nje soon as kuzwakala ukuthi useqedile umsebenzi kaMgqumeni namanje basakhuluma. Abakhulumi. Ngeke ngayisho into yamadoda lapha ko Facebook. Awalanda amadoda akhona. Angazi. Ayalanda, ayakhuluma amadoda ase South Africa. Ayasabisa. Ukuncoma nje kuhle. Nani mase kwenze iqhaweleni siyoncoma nje. Obahlala sincoma nje. Ngoba kunama achievement ezakalile egameni laleyo qhaweleni. Akusikhona kwethu ukuthi siyobheka ukuthi kwenzakalile ukuze kufike lapho. Okwethu ukubona into enhle yenzakalile sincoma sidlula. Akekho ozohlephuka ukuthi uKhuzani uhambile nje ulena uyile waya. Wenda niyawazi ukusebenzisa uMeta, uGoogle, iy'kole zangeke zinihlule kube nanasi kakhulu. Ngabe nikude kabi nempilo ukuthi ngazosesha ukuthi umuntu ohambile uhambe kahle or akahambanga kahle. Ngeke ngabe ningodokotela nezinto ey'nkulu. Manje anikwazi ukuthi nibe clever late senifike kumaskasi nibona ukuthi no-clever. Cha, akusebenzi. So abantu abahambayo abazi ukuthi izinto y'hlela kanjani, they know ukuthi kuyenzeka lokho. Abantu baphumelele uTyler khona bakutholile ama-awards akukho kubekiwe engisakuzwile. Ahambe kahle sibonge ukuthi konke kube impumelelo. uKhuzani usazokwenza okuningi kulonyaka. Angazi-ke niyobhala ama-post amangaki lapha ku-Facebook. Futhi usazogcwala igama lakho. Usazotrenda nje, usazokhulunywa ngoKhuzani nithanda ningathandi. Whether lokho into eniyifunayo or into eningayifuni, kusazoba kuningi okuzoba segameni laKhuzani okuhle okuzovela. Anitshela ukuthi idlisani imoya, nikhululeke nje, nigcwale ubhavu, ningene emanzini, nifake ama-ice, niphule down, niphole. Ngoba uKhuzani uzokwenza imlando after mlando this year. Ngakusho lento last year ungakaqali lo nyaka. Ukuthi abantu abakhuleke, onenhliziyo yokuthakatha akaqali manje befunda ukuthandaza, acela uNkulunkulu ukuthi amuphe enye inhliziyo ngoba le ayizukusebenza kimsebenzele. Kusazoba kuningi uKhuzani kusazokuveza. Ngoba ade veze imoto last week usele kuma-Grammy khona okuye futhi okusazovela. So angazi-ke niyothatha inhliziyo ukuze kube nini, because angeke ayeke ukuphumelela, angeke ayeke uku-achieve, and thina sikhona for lokho
khuluma ukuthi uKhuzani usenze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. So uKhuzani-ke beyilekele besivezela-ke lapho ukuthi kuhamba kanjani uhambo lwakhe. Siyabonga mfowethu Mpungose. Konke futhi kuzoqala ngawe. Phinde futhi belandele ebesebenza ngathi lento oyenza wena abayazi isiqala ngamaqhawe wabo. Siyazi ukuthi into ezinhle eMandaba bayakushendeza benza ngathi abakuthandi bayakuthanda bakhuluma ngayo imihla namalanga bagcwala ku-Facebook wake be-comment bangama-top fans kodwa bakulandela. uKhuzani-ke loyo mfana waseMandaba idlamlenze.